Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuthungathwa unesimbumbulu olekelelo wesifazane ukhushula kwesiso bese nezinyanga ezisikhombisa ezithwele. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Amaphoyisa aseGoli bophe abasolwa ababili emva kokuthi wesifazane obenezinyanga ezisikhombisa ekhulele esizwe yelaba ukuthi akhiphe isisu kwelinye lamafuletho. Okhulumela amaphoyisa uCaptain Xolimpela uthe wesifazane oneminyaka engu-20 uboshe nowesilisa ongokudabuka eUganda. Amaphoyisa akholelwa ukuthi uDokotela Mbumbulu umsizile ukuba akhone ukhushula isisu. Kuthi owesifazane uvakashele kuleli flat ehamba nowesilisa azwana naye ngeledlule bakhokha imali elinganiselwa ku-3,000 wamarandi kuba besizwe ukukhushula isisu. Ilo Dokotela Mbumbulu osebenzisana nowesifazane okholakala ukuthi ungunesi nabo basagcwele amathafa. Kuchaza uMbhele uqhube wathi kuthiwa ngemumva kokukhushulwa isisu wesifazane uqamba amanga kunina wathi sichithekile. Utshele unini ukuthi uchithekelwe isisu ese-Alexandra Clinic. Unini omncane kuthiwa ngakusasa wamthatha wamisa emtholampilo kuyolanda isidumbu sengane ukuze izongcwatshe. Lapho afika athola khona ukuthi wayeqamba amanga alihlazo. Wabe esemtshela iqiniso washo nokuthi akazange achithekele isisu kodwa wasihushula bese mphuthumisa esibhedlela kube yisona esibikela amaphoyisa. Amaphoyisa besemthatha wayokhomba la okwenzeke khona lesigameko. Wabe eseboshwa uDokotela wamanga unesimbumbulu okungiyena okuthiwa wahamba nesidumbu sengane usafunwa yiwona amaphoyisa kanti kuthiwa usagcwele wona amathafa. Bafethu ke lezi ndaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.